Hey yo guys, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Welcome to King Ginger TV, where entertainment belongs. You know the story, bafethu. It's where I give you a platform ukuthi abantu abathandanayo bahlukane bafethu. This is Angisakufuni, #OmAffairs, #inkinga zasekhaya, #abantu abathandanayo bahlukane. Guys, do the right thing. Subscribe on this #1 channel. Make sure that you view this show, you comment, you tap like, you talk to me. I will respond because I love you that way. King Ginger Cream de la Cream, Angisakufuni, King Ginger TV, Spibily King. Take me straight to the breaking up couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Batsumtimanje umabuyo bambolungu stars. Welcome to Angisakufuni. On this show is where I give people a platform to break up. No way, breaking up now. What made you go to ayengiyasho ukuthi ipipe lishisa mkhulu. Hayi no, ayengiyasho uyasho ukuthi ipipe lishisa. Inkinga usekhathele yisene. We back at it, mtanami, Angisakufuni. This is King Ginger TV. You know the story. It's Spibily King. It's going bananas. It's going crazy. Angisakufuni, my sister khona. Ufuna ukukhuluma nami, ufuna ukungitshela ukuthi yini inkinga. Ngithi mina kuyena siswami, wozongivulela isifuba ungitshela usikwenzalani. Tama ngizosondela. Elusondele nje. Unjani? Son, Uyaphila? ngiyaphila. Ngiyaphila. Uba igama? Unokuphila waTobi. Nokuphila waTobi. Nokuphila. Umjolo kwenzani? Oh, ayengizwa. Takumisa ne? Yeah. So take me through it. Kwenzakalani? Okay. So, khona lo muntu enginayo, kodwa angisamfuni, Okay. yabo. So, ngifuna ungisize, ngimtshela ukuthi angisamfuni ngoba sengithole omunye umuntu omncane yabo. And fila ngathi sengimosha isikhathi sami lokhu ngiqhubeka nalo muntu lo, yabo. Okay. So uthola umuntu ongcono. Lo othi umtholile ongcono, ungcono ngani kunalo othandana naye? Uyangipha imali, unesikhathi sami, uyangihlonipha, u-right nje yena. Hluke kakhulu nalo benginaye. So sister kanti ufuna imali yini? Ngiyifuna imali. Pho uma uthi ufuna imali, why ungamtsheli umuntu othandana naye uthi yazi mfethu ngicabanga usengifuna imali manje? Yo, shumayela into eyodwa. Hayi, Yini enye futhi angcono ngayo lo omusha? ukuhlonipha nje nesikhathi, yabo. So lo mdala ubengahloniphi? Hayi, kakade nje benendaba yakhe, hayi, ayisekho. Okunye ukuthi mhlawumbe seyangibhora nje mina, yabo. Oh ya, nanokubhoreka. Yeah. Ya ngicabanga ukuthi yonke into isihamba nanokubhoreka. Yeah. So mhlambe yini indaba ubungamtsheli ukuthi mhlambe wena udinga ukungabhoreki nenze izinto ezinsha nibe, you know? Yo, ukuthi umuntu akhona unenkani nje yena, umtshela ulutho yena ufuna ukutshela ngendlela yakhe. Yeah. Yeah. So fed up. Yes. Okay. Nginobhuti welcome la. Ubhuti welcome. Ukufuna ukunika ama-options awu-2. Njengamanje njengoba uzotshela umuntu wakho ukuthi awusamfuni. Uzothi mayiqeda ukumtshela ukuthi awusamfuni, amnike imali. Angeke ngisho ukuthi malini ubhuti welcome une-habit yokupha abantu imali engingazazi. Amupha imali ukuthi agibele, ayogibela lapha entabeni, agibele amateksi. Or uhlukane naye manje, niqede lapho nilungi nibuyele nobabili futhi emotweni nimbuyisele lo kushaya. Hayi, cha, akamuphi imali Nkosi yami. Amupha imali. Ya, ayihambele nje umuntu kaNkulunkulu. Amupha imali. Uzwile mfethu? Baba wami. Kuthiwa amupha imali. Cela umehlise ebhasini lasekhaya. King Ginger Cream de la Cream, mntwana seking indlovu, sister.
ngeke uyisole yini ngalesinqumo osithathayo? Angiboni. Uthi ngila engiyephi khona manje, ngi-right la engikhona manje. Angisiboni isidingo sokuthi ngayisola ngani. Yebo. Oh, suzizwe la u-happy khona. Okay. No, sister. Usumtholile no uthi lo musha lo okhona manje. So uphethe grand Kakhulu. happiness. Overload. Okay. Overload. No, awesimuzwe ubhuti. Bantu. Bhuti, Yebo. khamba kanjani? Ngimnandi hamba kanjani? Shap, ubani kam? Thaba. Thabani. Yeah. Nice one. Jabula ukwazi Thabani. Ngikhe nginema lakho lana Yeah, Thabani. yeah, yeah. Ya uyasichazela ngawe nawe ngithanda nami nendakhona, nawe emphethe clinic. Khona nongathini ethandayo ngaye? Ngithanda yonke into ngaye. Uyangicabangela yabo. Ngiyamthanda shi. Ngiyamthanda. Thanda ukuthi uyaqabangela. Yeah, uyangicabangela. Ngiyathanda the way like the way I am yabo. Akanjudge angayenze. I like she doesn't judge me very. Yeah. That's what I can see about her. Okay. And our love is special. Special blind. Yeah. All right. There's something special about Lankoble like. Sister, ngicela umtshele. Yeah, Thabang. Angazi simtshele kanjani kodwa ukuthi mina ngifuna ukutshela ukuthi ngibhize la. Ngizokutshela ukuthi angisakufuni. Yeah? Yeah. Ish. Indaba yini awusaboni namehla ayasha. Wenza njani? Yini? Uthi khala. Khato wari? Arasa ubatha. Okay, why? Sengithola omunye umuntu yabo. Uthola omunye umuntu. Oh, what? Ugrila umuntu mongwe? Yeah. Bafithu kanjani ka? Ukuthi Sonke yini camera utlochela bathi kawufela like the whole community. no, this was the easiest way ebengakutshela ngayo. So bitsa mfithu. Yeah. Ubani yatweni? King Ginger. Ngiyangikava mina. No, akumelanga ngicave but sengazi yonke into ngawe because umamanzi utshele everything about you. So the reason ekulethelana wenzela ukuthi mfethu kube neproof yokuthi wena naye vela nisakhiyana asahubatha out yakhe. Ushapu ka wena ukrayile umuntu omungwe and uhappy mo LinkedIn. So le wena you have to deal with it. Grootman emanyana. Akuyocave na Grootman. Kopa kibuele sweet nana khasayithi. No, akuna Bafithu kanjani bafithu? Ayikho into enzima lapha. Yeah. Sengitshelile nje into ebengikubizele yona. Kanjani? Wabonga ntsheli like maybe if you meet somewhere private, not phambi kama camera. Fanele akutshelele kuphi? Grootman cela ukhadi Grootman. Akhathe ini? Ngeke bafithu ngeke bafithu nizombiza ngayini nizo like nintshela ukuthi interview. It was the easiest way ngiyakutshela nje. Interview manje interview for what? Ukuthi untshela ukuthi uyanilahla kanjani? Ngeke. Asawubatha. Ngeke. Uthatha urecreate. Unale out engwe. Unale uthi Yeah, someone was Better. ukuthi wena mina ngawe sengidilekile. Athi wena urude. Honest. Hey, awuthami hey. Indaba wena Spova gang. So Indaba uyabona why ngikubizile? Indaba. Bese wena. Khathiyani man. hayi Grootman. Uyabona why ngibizile nje? Uyabona wife? Hey, lahla le umbrella phansi wedelela lo mfana lona. Ngingambamba. Yes. Ngingambamba. Akubambiyani wena. Ngingambamba. Akubambiyani. Mina uthini kahle kahle? Ngisa ngisakufuni. Uze sokhuluma isayithini. Hey, ukwate kanje? Isayithini. Kwateleni. Khuluma isayithini Grootman. Side. Side for lutho. Ngeke kwenze lutho. Vele ngeke kwenze lutho. Grootman angeke man. Bafethu Angeke. nantrendisa for myself. Ufunani? Ngiyenzisi la idea No, bafethu. Excel awuthami the only thing ngizokugaya ngiyokugibela itaxi. Yeah, buyela endlini yakho. No yore kawufele i-camera nonike ithuba no. Thuba camera thing tawuthuba lini na. Ningayishoot. Tawuthuba. Ufatshelete urupalama unazaka kinokukhutitsetsa ka base yakha. Awusavali runa watela wena. Buyisa mhlawumbe ufuna nginikeze. Okay, sharp, good shot. Uzohamba ngani ke endlini? Uzohamba ngani? Buyisele esikhwameni imali yami. Ngihamba nawe asivala. Angamnawe mina hawa. Angamnawe mina. Card la Grootman. Grootman nami ayihlwena Grootman ngizawela phela no. Hey wena. Hey. Grootman ngicela Grootman la ngicela ukukhuluma naye isayitini pay. Ringa no ya. Ringa. Grootman ngirina naye isayitini. Ngeke ngiringa phambi kwabo. Ringa. Khona abantu laba basibhekile yabo.
Yeah, angithi Yini grot man ngifuna ukuringa naye kuphela ungalike yini usufuna ukuvala yini? Ngiyakuzwa ungakhuluma manje ngiyakuzwa mina. mare bafethu kanjani Khuluma. ringa kuphela Hey khuluma. hayi fuck Hayi fuck nawe ke. fuck nina Hey fuck Wena nawe. Fuck uyisina nawe. wena nje hamba. Yeah, fuck you too. Hamba Yeah, wena. hamba le. Yele. Hey. Yangiqimuza mina wena 111. Huh? Eh awuthaka maybe sister Bye. mawari. Maybe batla ke bue Setswana. Nna ke tla go duster out yaka. Nna ke a o dampa. Ngizokuduster. Nna ke a o dampa. ngela yi 3-on-1 etleke 4 wabona Why uthi siyake amajita loreye why lipitsa amajita 3 4 ngwana sa o batla wa yone batla go genga pela ngwana. batla go lwa le nna no Ah ngwana sa o batla. oh mnyaka wena oro jola Ah, sa o batla. Awuthiyama. Awuthiyama. Awusena muntu. o jola le wena na Awusena Drag o muntu. jola le wena na So single, you might as You are well single. khuluma lapho ukuthi O so jola le wena single. na. Ujola mina nani? Ngiyabuzwa o jola le wena Cha, Angithi asho. ngiyakutshela ukuthi unomuntu. Ngimbizile ukuthi azokutshela ukuthi ngiyakudampa. Hayi fuck wena. what day Nawe. Bye. Spova genge. Mlazi Milano. Uzameke ungabhori kwi-next relationship yakho Yeah, wefuthi. ungabhori. Futhi wena kumele usikhumule leso skipa sikamali umkhulukhethi. You are a loser. Hayi, hamba uyolungisa Hlala phansi. amabhlukwe. Hamba uyokathisa amabhlukwe Ungazwa lapho bakurecognize wena son. Shishimane. Amateksi angaphi ungagibeli iteksi yami ujwayela kabi. Uba futhi omnikele skipa lesi lokudelela imali umkhulukhethi le. Ngoku ispova genge eyiloser le. Yo. Bloody nonsense. Yabona wayebe ngikubizile. Yo. Wenze kahle welcome wangambamba ngamawashing ungangcolisi iskipa sikamali umkhulukhethi. Befanele nje ungigoqoze umkhumule sona. Ushayile. Futhi befanele ngisithathe leskipa. Lo mfana ngoba wase Northwest usawumaze lapha mali uqoke nenempahla ezibiza kanje. Oh wena sister ubumuphi imali yokuthi athenge into ezi right. Okumali umkhulukhethi. Ngithatha Sister sorry yezwa ngokulahlekelwa indoda yakho. Kodwa at least manje umuvele entweni right angithi. engcono How futhi. do you feel? I feel relieved honestly. So ngcono manje sengi-right yo. No. Sister akunankinga. Ubhuti welcome uzokuthatha nihambe ne-umbrella. Akufake eteksini. Ngiyabonga kakhulu. Sokuhambisa endlini. Siyabonga. Ngiyabonga. Shap. All right. As you all know bafethu. Ayide kwenzakalelwa nje isimonyana la. Cishe ngagonqoza umlazi eMilano la. But it's fine. Fede. My brother Simpiwe. You know man, we together in this. Do the right thing. Take the king home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to Mabuyu, Bampolunu, Welcome to Anti Sapu. On this show, we swear by I give people a platform to break out.